Ngabe le mpilo esiyiphilayo ngempela iyona yona mpilo esifuna ukuyiphila imihla yonke ukuphila kwethu, okanye iyona ngempela impilo esiyimisele ngokuthi iy'zukulwane kanye ney'zukulwane zey'zukulwane zethu ziyiphile? Ngabe ngempela nje ngempela asiboni lutho olu-wrong-i, konke kuhamba kahle, konke kunjengoba sikufisa okanye konke njengoba sifuna ikusasa lethu libe njalo. Le mfundo esifakwe kuyona esihamba iminyaka ewu-12 okanye okungaphezulu kowu-12, isibona engathi iyona yona mfundo esifanele, iyona mfundo ezosisa phambili, iyona mfundo ezosinika konke esikufunayo nesikufisayo. Inkolo yona esikuyona esifakwa ngaphansi kwayo, ngingeke ngiyihlukanise ngokuthi i-Christianity okanye yini, ngiyibala yonke inkolo. Ngabe iyona yona nkolo ngempela eyikusasa lesizwe sethu, iyona yona nkolo eyikusasa lethu kanye neley'zukulwane zethu. Yona ipolitiki yona nayo niyibona nayo kusayiyona nto ezosisa phambili, ezosinikeza ikusasa elingcono? Engathi kusanombuzo ekusamele sike sihlale siy'buze, sibheke ukuthi ikusasa lethu ngempela liyaphi, iyiphi impilo esifuna iphilwe izizulwane zethu. Le yokuvuka njalo ekuseni sihambe siyosebenza singazisebenzeli thina, angiyiboni mina ukuthi iyona mpilo ney'zukulwane zethu ekumele ziyiphile. Oku-worse ukuthi ukuze sizokwazi ukuvuka ekuseni sisebenzele lawo bantu esibasebenzelayo, kumele sifunde inqwaba iminyaka. Ufundele ukuyosebenza, ukusebenzela omunye umuntu, ufunde uphume ungena-skill sokuziphilisa wena uwedwa. Usebenze, usebenzele umuntu ozokunika eyi ingxenye encane kabi ye-profit akayenzayo yena. Kahle kahle le mpilo esiyiphilayo ayihlukile nempilo yokugqila. Kuyikhona ukuthi okuningi asikuboni, okunye sikushaya indiva noma sikubona senze engathi asikuboni. Umehluko phakathi kwethu ney'gqila ukuthi iy'gqila zona zay'hlala la ezay'sebenza khona, kanti thina sajatshuliswa ukuthi sihlale emakhaya, sihlala la esithanda ukuhlala khona. Kodwa yobugqila indaba yokuthi ungasebenza, ngizokwenza nje isibonelo ukuthi mhlawumbe uzoqala una-30 noma kukhona abantu abaqala beneminyaka engaphansi kwa-30 ukusebenza. Uqale una-30 uze urithaye uno-60, shuthi wena uzosebenza iminyaka ewu-30 yonke, uvuka nsuku zonke 8, ungene ngo-8 uze uphume ngo-4 noma 5 emsebenzini depending ekutheni wenza muphi umsebenzi for iminyaka ewu-30. Kulowo mnyaka owu-30 uma ungayena uthisha unamaholidi amancane kabi, othisha kuphela abantu abanenqwaba amaholidi. Kuleyo mnyaka owu-30 usithathaphi isikhathi sokwenza izinto zakho? Usithathaphi isikhathi sokulungisa impilo nekusasa lakho? Usithathaphi isikhathi sokulungiselela izizukulwane zakho? Kuleyo 30 years yini oyi-achieve-ayo? Yini ophuma nayo ngaphandle ko-retirement bani bani no-pension fund? Nabo futhi othi uma usubabhekisisa kahle abayikhavi le minyaka owu-30 osuke uyisebenzile, abasikhavi lesi sikhathi esikulahlekele, abasikhavi isikhathi esikulahlekele ekumele ekade kumele uspende nomndeni wakho, ukhulise iy'ngane zakho, ungakwazi ukwenza konke lokho ngenxa yokuthi ubhizi uyasebenza, usebenzela omunye umuntu. Kuningi, kuningi kodwa ngempela kusamele sihlale sikucabange lokho. Obabamkhulu basishiya nefa laphakade kodwa kuyimanje lelo fa lelo asilinaki ngenxa yokuthi asifundisekile ngalo. Obabamkhulu basishiya nomhlaba, umhlaba owalelwa iminyaka neminyaka neminyakanyaka. Kwafa inqwaba yabantu namakhosi kanye namakhosana kanye nenqwaba yey'zukulwane.
Lelo fa kuyimanje asilinaki, kodwa ilona fa ngempela ekumele ngabe siyalilwela, iyona nto okumele ngabe sifuna ukuthi izizukulwane ziyithole zikwazi ukuy'philisa ngayo, ngoba uma unomhlaba unakho konke. Uma unomhlaba uyakwazi ukuziphilisa ngaphandle kokuthi uhambe uyosebenza ngoba konke okufunayo uzobe ukwenzelwa yilokho lowo mhlaba lokho. Konke ofuna ukukudla kuyobe kuvela lapho kulowo mhlaba loyo. Inkinga yethu ukuthi asisafuni ukusebenza singazi sotholani ekugcineni. Noma ngithi asifuni ukusebenza singazi ukuthi sinemali e-fixed esizoyithola nyanga zonke. Sifuna nje thina ukwazi ukuthi hhayi nyanga zonke ngihola le mali and ekuholeni kwami le mali ngiphelele lapho. Uma umuntu ezokutshela ethi hhayi ngenye inyanga uzohola imali encane, ngenye inyanga uzoyidabulisa leyo mali leyo, ubona engathi yinto engezekise ndawo leyo. Kanti kahle kahle umhlaba uyikho konke umhlaba. Uma ngase sikwazi ukuwusebenzisa ngendlela ekuyiyona, singabona ukuthi le mpilo esiyiphilayo ayikho. Kodwa-ke angazi kukunina.